Zembe yaphila mchunu. Cha wethu angizokuthuka futhi angizokukhulumisa kabi, ngizokukhulumisa nje ngendlela mfowethu nawe ukhuluma ngayo. Ngiyasizwa mfowethu isikhalo sakho futhi ngiyayizwa i-complaint yakho futhi ngiyabuzwa nobuhlungu obuzwayo njengomnewebo kangizwe mcisho omncane. Ngiyabuzwa mfowethu ukuthi ubuhlungu lobo obukhulumayo ingoba buye enhlizweni. Umbuzo wami uthi uma ngabe bhodi uyakwazi ukufeel ipain wena ngokuthi kukhulumeka ngabafazi bakamnewenu and leyo pain iya straight enhlizweni kuwe iphinde ikuphathise ngamahloni noma iniphathise ngamahloni ezomndeni, nike nizifake yini ezicathulweni zomunye umuntu noma ezicathulweni zikakhuzani ukuthi nokhuzani kwenzeka the very same story? Ipain yezinto azenziwa ungizwe iya straight enhlizweni iphinde iye straight kubantu asondelene nabo nabantu aphila nabo. Uyaku-understanda lokho? Aningenzi-ke bafowethu engazuthi ubuhlungu kuzwiwa ungizwe kuphela. Ningakhetheli futhi ukhuzani ukuthi yena akenzeni ukuze azwise ungizwe ubuhlungu, ngoba nongizwe akekho umuntu ayemkhethela ukuthi akakhulume ini. Kukaningi ungizwe ezama ukuyisa i-career kakhuzani. Ngicabanga ukuthi uma ngikhuluma nge-career uyazi ukuthi ngikhuluma ngokhuzani as a whole, ngikhuluma ngebrand kakhuzani, ngikhuluma ngento engamenza ukhuzani alale emgwaqeni noma alale engadlile kanye nomndeni wakhe nezingane zakhe uma kungathi ukhuzani i-career yakhe seyiwile. Okusuke kusanywa ungizwe lokho. So-ke angikhumbuli mina bafowethu ngizwa ama-voice note enu noma ngizwa ama-video enu nithi cha bafowethu nixole siyazama ukumkhuza ubhuti la kodwa-ke akakhuze. Kanikaze nikwenze lokho. Mhlazimpe kube-ke nivele mfowethu nisikhombisa ukuthi nizama ukuyilwa le nto kangizwe yokuxhaphaza abantu, kodwa manje ayilwe ngoba ungizwe uxhaphaza abantu akahlali. Ningalokhu mfowethu nikusekele lokuthi ubhuti ungizwe siyamazi, nilungile niyamazi wakini, ma-understandeni nini egcekeni ngoba wakini. Ningalindeli ukuthi ungizwe sonke sizoma-understanda ngenkani futhi into ayenzayo sizoyithanda sonke ngenkani. Ungizwe uxhaphazana kuze kube uphelelwe inhlonipho. Cabanga ukuthi uyakhumbula ngisho unjoko wazigcina ephelelwe inhlonipho ngongizwe. So nje mfowethu mhlambe mzokwane sabona ama-video bafowethu nizama ukukhuza ungizwe nina njengamachunu manisho ila siyobona khona ukuthi kusho ukuthi kunezinto eningayithandi nina niwumndeni ezenziwa ungizwe. Aningaveli seningathanda ukwenziwa abanye abantu kube kubhekise kuye nibe ningakaze nikhombise ukuthi lokho akwenzayo nina akunichazi.